Hawu Thandeka, Yathando, yindaba ungawuphenduli WhatsApp wami. hawu Thandeka uyazi nje angahola idatha anginalo. Hayibo. Mungenalo idatha pho uba ophosta i-status lapha ku WhatsApp. Ngabe ama-status mina ngiwaphosta ngo-free mode. Hayibo. Kusuka nini manje WhatsApp nama-free mode? Yonke lento le Facebook, WhatsApp inawo free mode. Hayibo, kahle Thando. Uyazi Thando soloko mina nawe salala. Ungenzela izitayela nje angazi inkinga yakho. Yini? Hawu, isingenaphi indaba yokulala manje? Iyangena Thando, kuyangicacela ukuthi mina vese sewayithola lento oyifuna kumina. Yazi into ebuhlungu yini Thandeka? Yini? Nayo lento engangiyifuna hayi, angizaye ngiyifice mama. Awuzange uyifice usho ukuthini? Lento le othi ngayithola engangiyifuna, angiyificanga yayingekho. Yayingasekho yona. I-advice yami nje mina ngathi ake ume kancane ey'ndabeni zokujola nabafana. Awufocuse more ebhizinisini lakho, leli lokufundisa abantu ukwakha iy'nsipho zokuwasha zokuklina, naleli lokufundisa abantu ukwakha ama-perfume. Awufocuse more nje ekubuildeni i-future yakho mama, ngiyacela. Abafana nje uthi ubamisela eceleni nje kancane, uthi ukuyiphumuza. Please. Mhlampe bafethu uqinisile. Hayi mina sengi-right nabafana. Bafethu abafuna ukwenza amabhizinisi. Ngicela nize nizongisupport. Ngizobe ngifundisa ukwakha ama-perfume from scratch, ey'moto, omzimba. Guys, kulaba kade babefisa ukubona uThandeka nayi chance yokuthi umbone, hamba lapha eBed Center mhla ka-3 uzobe efundisa ukwakha ama-perfume, insipho zokugeza ama-roll on, yonke into akunikeza isitifiketi sakho se-attendance and into ozobe ekufundise ngawo yakhe eklasini uzogoduka nawo same time. Guys, nayi-ke i-chance yenu, ningathangeni plug. Make sure ukuthi uyamfonela kule number le ngizoyibhala lapho kuma-comment nakwi-description and then akufake egruphini yokuthi yonke into izokwenziwa kanjani.